Ngokusho komnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal, umsolwa wahlomula kungafanele ohlelweni lwezindlu ebezabelwa abantu abayizisulu zesikhukhula esifundazweni. Umnyango uthi icala lomsolwa lihambisana namacala amaningi athinta izisebenzi zikamasipala okusolakala ukuthi zifaka amaphepha angumgunyathi anemininingwane engamanga ukuze zitholele izindlu abantu abangafanele. Lo owumsolwa kutholakale ukuthi uhlala endlini ayi-aplayela ethi ukhahlamezekile ngenxa yezikhukhula, kodwa-ke kuthe mangabe ithimba liphenya lathola ukuthi cha, ube senga eyimithiyo, uyasebenza futhi-ke uhola kahle. Isiphathimandla siphenya nangezinsolo zokudayiswa kwezindlu zikahulumeni kubantu bokufika kuleli. NgoLwesine kuboshwe abokufika abangenazo izincwadi abatholakala behlala kuona ama-RDP houses. Uyakugcizelela ukuthi umkhankaso wokuthi kukhucululwe kuklinwe iKwaZulu-Natal uyaqhubeka, nokuthi-ke kukhona la esesithole khona amakhansela la-ke kukhishwe khona abantu efaka ngabe bathola izindlu. Uthola ukuthi sekukhishwa abantu, kufakwa abangane, kufakwa izihlobo, bese kutholakala nalaba bokufika futhi nabo behlala kulezi zindlu. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu uthi kulindeleke kuboshwa abanye abantu ngalomkhonyovu njengoba lusaqhubeka uphenyo komasipala abehlukene esifundazweni.